Yolo umzuzu ukuthi sikwazi ukuthi sibuye sibheke amaphupho uNkulunkulu akakulonde kubusise. Siyazehlisa, siyasithoba kuwe. Sicela ufone kuphela uma ungumlandeli, uma ungayini ungafoni. Nifona kusuka ngo-9 ekuseni kuya ku-5 ntambama. Igama kuPastor Weningi. Umbalenhle Kumede uthi sawubona, ngicela ukubuza. Kusho ukuthini uphupha bekuntshontsha? Shuthi there are people who are trying to kidnap her. Yeah, bayamkidnapper. Or adoption. Yeah, adoption. Bayam-adapter. Adapt. Yeah. Khona lokho. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha abantu kuwuphawu lobuma bekuthumba. Lokho kusho ukuthi unezitha ezikufisela okubi futhi ezizama ukukuthebula. Number 1 kuTimotheo 1 verse 10. Abathumba abantu nabaqamba imanga nabafungela amanga, noma kungakhona okunye okuphambene nezifundiso eziphilileyo. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha abantu kuwuphawu lobuma bekuthumba, ngoba lokho kungabuye kusho ukuthi kungenzeka wena ugadla ngezilwane ukuze sizokulanda zigcine zikubulale futhi lezilwane abakuthumela ngazo. UGenesis 40 verse 15, ngokuba ngebiwa nokwebiwa ezweni lamaHebheru, nalapho futhi angenzanga lutho kuba-ke bangifaka emgodini. Futhi uma uphupha abantu uphawu lobuma bekuthumba. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka kumele uqaphele ngoba unezitha ezihlela ukukuthumba vele ngoba zifuna ukukukhaphela. Kuyenzeka vele omunye umuntu uthola ukuthi kunabantu abambukile, kungenzeka bafuna ukukuthumba vele ngoba emva kolokho bese bayakukhaphela ngoba mhlawumbe unemali noma unezitha nje bayakunyanya bese befuna ukukuthumba. Izaga 13 verse 8, ukuthunjwa nokubanjelwa isihlengo akumkhathazi umuntu ompofu. Uthi abantu abavama ukuthunjwa la abantu abanotho olithile, yabona. 4, kodwa-ke uma uphupha abantu kungaba uphawu luhluma bekuthumba, kodwa uphunyuke noma ukwazi ukulwa ugcine uphunyukile, ngoba lokho kusho ukuthi angeke isaphumelela imizamo yezitha zakho, ngabe ngeyokuthwebula, ngabe eyokukubulala bekuthumela ngelwane, noma eyokukuthumba in real life ukuthi bekuthumbe vele. Sho leyo imizamo engeke izenze yani iphumelele. Selinqobekile icebo lezitha lokukuthwebula, linqobekile icebo lezitha lokuthumela ngelwane, noma linqobekile icebo lezitha lokuzama ukukuthumba wena. Siyabonga.